Uthetholana ababili lo. Akavaleka umgwaqo ngathi uvala ezodayisa into yakhe. Awucevuzile bakwethu. Kena motor saya. Ingkang. Sigcwele futhi. Hey, hayi sengijwayele. Uyadinga nje uyazi. Ngabe ngisho na phela. Yona zokhathisa kahle ukuthi obuke nje le moto ingazenza la eKZN. Ureti lo watches elikhulu. Afunani? Wow. Buwa man. Ufuna ukuduma. Ureti yini bawazi umsele ngaphi? hayi abantu baningi. Singalekwe. Buka labantu abaqhamuka la. Hayi buka du nje phezulu. Come on, that's it.
zinayafana zithayisela kwabanye Para, minha gente! Nah, matao. Usitawakhandekanga emva kokushonakala
njengoba sebefika amandla thina kade malina sasabona ezinye zasala ngapha asuka lindela ngapha njengoba sebefikile kahle siphelele ayingene manje